Umkhakha wokufundwa kwezindaba ngumkhakha abantu abaningi abebengawunakile ikakhulukazi ngaleziya ikhathi iningi labantu lalihlale linemibuzo ngokwenziwa abafundi bezindaba uma ngabe befunda. Mhlawumbe nawe nje usekhaya uyazibuza ukuthi bafunda kanjani abafundi bezindaba zoKhozi njengamanje ke Sinomama uThemba owayefunda izindaba emsakazweni uKhozi kusuka kudala kuse Radio Zulu. Mamthemba lamantungu asikubingelele sibonga kakhulu ngokuthi ube nathi namhlanje indabeni zasemini. Ngiyakubingelela nababukeli noxolo sanibona. Yini eyakwenza wathanda umsebenzi wokufundwa kwezindaba? Ngizosho nje ukuthi kwakungazange kufike engqondweni yami ukuthi ngase ngibe semkhakheni wezindaba. Yes, my father was a journalist in the print media. Kodwa mina okwami ngangiduma nje ukufana noMiriam Makeba, ngicule ngifane noLeta Mbuli, ngicule. Kodwa ngokuthi ijourney yomuntu iarrangewa la singazi khona ngayithola sengifika. By the way, ngaqala oKhozini ngenza inhlelo zabantwana, ngenza inhlelo zomama, ngaya kwa drama. I did so many things kwi programs department before ngimove ngiye eindabeni. Oh, njengoba usho ukuthi waqala ngohlelo lwezingane kanye nohlelo lwabantu besifazane, uzufike ke emsakazweni, ufika kanjani emsakazweni futhi ufika nini? Ngifika kade ngixoshiwe kade ngumantshingelane sasusa isiteleka la ngangikade ngikhona. Ngaxoshwa so ke ngase ngithola ithuba lokuthi ngithole kubizwa ukuthi ke ngiyodlala idrama. Angangithi ngiyangena nje ngiyaphuma. Kwasho ukuthi hawu ngifila so comfortable and i-recognition yabantu engangifikele kubona bangithathela phezulu babona ukuthi kuningi engacontribute ngako lapha ya. Ngingasho nje ukuthi ngafikela esandleni esimnandi kakhulu sika mama uWinnie Mahlangu. Ngibe futhi ngisenhlanhleni ukuthi ngifika kumama uWinnie Mahlangu nje ngifikela kuthisha wami wase primary uLindiwe Ntuli. So ngifika lana ngifikela kubantu ebengibabukela kude abanye ngibaze kodwa nje indlela engiyemukele kangayo yabamnandi kakhulu. Ngafikela koZamambo Mkhize ngaphatheka kamnandi ngendlela eyisimangaliso before ngiye eNewsroom. Mamntungwa, yini ke oyibona iwumehluko omkhulu ekufundweni kwezindaba uma ngabe uqhathanisa nangesikhathi senu kanye namhlanje? Uyazi ukuthini? There is always a room for improvement. But abantu baseyindabeni they are doing a sterling job. They are doing a good job. Nathi safika kukhona abanye ababengconywa kakhulu ngomsebenzi ababewenza. Safunda kubona, sabona ukuthi konje mina ngingakwenza okungaba umehluko ukuthi makuthiwa uThemba wakaKhumalo, what is it that people can acknowledge me ngako okuhlukile mhlawumbe komunye umuntu. So ufunda komunye nomunye bese nawe ufuna ukuthi wenze kangcono. Yabona lento ekuthiwa i-competition e-constructive. Angishi competition yomona. Competition e-constructive. Iyona ekwenza ukuthi uphumelele. Ukwazi ukuthi uza kwenu uma kade ufunda indaba ukade umlalele bese ushaya izandla. Ukuthi yebo waze wafunda kamnandi kodwa lapha yazi ngakungcono ukuthi uthe. I-competition e-constructive le. Makhumalo kunohlelo sisebenzeni abantu Yes, I'm listening. Oh, hayi ungaqhubeka. Ngizosho ukuthi ngafika kuthiwa Themba. Ngezwe kuthiwa Sisithemba. Ngezwe sekuthiwa Anthemba. Nanti lika GO seliyeza ake ngihambe. Kodwa emsebenzini engiwusebenzile I have learned ukuthi you make friends, family, daughters and sons, brothers and sisters ukuze niphumelele. I-atmosphere yase-newsroom ayikufuni ukuthi uqudule, ayikufuthi ukuthi ufike uthwele umthwalo wakho wasekhaya. Uphumula ushiye esangweni ungene e-newsroom usebenze. Ngoba kunama challenges la emhlabeni. Ngisho niphuma esiswini esodwa uyothola ukuthi sometime
you differ here and there, but at the end of the day, you disagree to agree. Kunohlelo olusha ke Makhumalo lwezokusakaza iDTT lusakaza ke ubusuku nemini ngolimi lwebelo abantu abalinqela ebeleni. Ingabe ke lokho kuzokwenza ngcono yini ukufundwa kwendaba ngokubona kwakho? Kahle kakhulu kahle ngendlela eyisimangaliso ngoba uyabona manje iplatform yokufunda kweindaba iyanda okusiza ukuthi abantu nabo baqhamuke namakhono abo umkhakha othandasha nabantu abadala sakaza into ekwenza ukuthi leyo ukwazi ukuxhumana nabantu uyazi ukuthi lo mkhakha lo uxhumana nabantu kusukela emazingeni aphansi mangaba khona phansi though I don't believe ukuthi khona amazinga phansi uxhumana nesigebengu kuze kuyofika kupresident. You meet so many people in different platforms kodwa bonke babantu la iSABC mina ngiyithathisa okwe university edlula ama university because ufunda okuningi ngemikhakha ehlukene different spaces usukela kuthisha kuye kunjiniyela uzom-interview akuxoxele ngobunjiniyela bakhona you learn every day. Kodwa when it comes to ukupresentwa kwezindaba kwethulwa kwezindaba mangase ngixoxele nje ukuthi ngangaba nereputation yokuthi mina ngiyayithethisa indaba mangiyifundisa because people expected me to be polite. I did not agree with this because this is Themba. Themba is talking. It's me reading news. Akusiyena umesi somlungu ozoba ne-voice smart. This is my voice. Siyabonga kakhulu Themba ngebhadi Nkosi yami sesishawa nje isikhathi sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi nomlayezo osinike wona uhlelo DTT impela abantu abaningi liyabasiza endaweni eziningi ukuthi balalele indaba bebikelwa zona ngolimi lwabo abaliqondayo.